Mhla nikhetha ukuphanyeka igama lami emabhodini, uma nizophanyeka isithombe sami emasangweni, makube ngenxa yokuvulela kwami onsundu isidleke soju lwezinyosi, kuso kwakudla idlanzana labakhethiweyo, bancinda iminwe bedakwe uju ngamathonsalo baxhopha iningi. Mhla ningichome ezindongeni eziphakemeyo, makube ngenxa yamagxala bami kuwo engimise onsundu, ngithi makakho umkhanya aphonsa amehlo phambili lapho isizwe sikaPhunga siholelwa khona. Mhla nizongiphanyeka emishaweni yezindlu zenu zokukhonza, makube ngenxa yobuhlakani baphezulu engibucakule ngabuthelela omncane obekhongozele, ngathi hamba uhabulisa abasemva kwakho ngomoya wentobeko, ngawe eliphakanyiswayo elakhe igama. Nangamhla nishintshela amagama emigwaqo kwelami, kube ngenxa yonsundu enganweba indlela yesintu eyakubo, ngayenza enkulu yetiyela ngenxa yobukhulu balokho ayezofika ngakho kubo emva kwezithukuthuku zokufuna ulwazi ebusuku siliphenye emabhukwini. Mhla niholela abantu emabhilidini aqanjwe ngami, makube ngenxa yemihlangano kuye ngakhuluma imfihlakalo, ngiqaqa inkungu ngisusa isithuthwane kwizethameli ezase zikhingcwe ubunjalo bokubuswa, bebuswa ngemilando engasho lutho ngekusasa, kodwa kuphela ngezolo lokugqilazwa koyise. Nangamhla niteleka nitelekela ukuqamba isigodi sonke ngegama lami, makube ngenxa yabafana engibayise entabeni, ngibaklezisa kogwansileyo bebuya bengamadoda ahlonipha abesifazane, nangenxa yabesifazane engibahlanganise ezibukweni lobufazi, ngibashunqisela ngibahabulisa bebhemusi lokwazisa imizimba yabo emfuleni eyobizwa ngelami igama, makube ngenxa yamanzi okuphila engiwampompozise kowami umthombo ocwebile ongenasici wokudelisa abafuna ukuphila kade bephephile ezifweni zokwenyama nomqondo eziza ngokulahla okuyikho egameni lokubukwa nokutuselwa okungeyikho. Nasezintabeni eziyoqanjwa emva kwami, makube ngenxa yezindunduma ezele kobabamkhulu eGoli befukuzela umlungu, bephanda begubhela ngaphandle igugu lakwabo, yebo ngaphandle, ngaphandle kwezwe, izwe lokweswela licebile. Abalobe izinkuku zotshani amafuku, abokuhamba bezinkonjane zodaka emkhathini. Abantwana abayothatha elami igama, batsheleni bengaphakami, ababheke phambili njengonwabu benesiqiniseko, kodwa amehla ajeqeze emuva ukuqiniseka ngendlela abayihambayo nalapho isuka khona. Mabathobeke babhukude elwazini lokuthi akukho ukuhlakanipha komuntu kodwa kuvela phezulu. Udumo lonke abalitholayo balidlulisele phezulu kophezulu. Aqophene etsheni legolide angaphuphi amagama amaqhawe aphonse esivivaneni senzululwazi. Baqopheni bengaphuciwe kobiko, nibabaze bangadliwa umuhlo osobukwe. Qambani amagama okuhlabelela ngoMandela, nihube nixinge ngoSisulu, shayana amacilongo ngoSolomon Linda, nifundise abantu ngoSteve Lukoni, niphake impi ngoChris Hani, John Langalibalele Dube, ngibambe ngesandla minister ogcotshiweyo, mawaphambana amagama ethu emgaqweni yolwazi solwazi, sihlale eAfrika mhlelo omkhulu mkhulu. Ulungisani Mavuso.